Hello guys, welcome to Amazon TV. I hope you are okay. Guys, ukukhathala nokujabula nama-mixed emotions ezinto ezenzeke izolo. Siyabonga kakhulu guys i-support. Sibonge iDudula itheleke ngokuningi. Sibonge o-Action SA, sibonge IFP, sibonge amabutho. Izandla izidlula ikhanda, akukhulumeki okwenziwa uphakela umthakathi, akukhulumeki izinto ezenziwa undabandaba. Siyabonga kakhulu bhuti wethu, siyabonga kakhulu i-support, sibonga ukusukuma kwawonke ama-patriots all over South Africa, o-IFP, sibonge even lawo ma-patriots angekho under any political party ebebesukumile ngokuningi. Sibonge i-support online kuma-social media laba abangakwazanga ukuphumelela ukuthi bebekhona kwimashi eThekwini, ebebebhizi besaphotha live, abanye besaphotha ngendlela abasaphotha ngayo. Guys, ngikhombisile ukuthi ngikhathele, izwe lenu ngiyalifuna ngempela back. Isikhathi lesi sokuthi sihlanganeni as South Africans, singabuki ukuthi wena umhlobo muni, umZulu, umXhosa, unjani, ngoba ngisho bona abamhlophe bakhona aba-patriotic abayibonayo lento ukuthi ngempela izwe lihambile, ababonayo ukuthi uma lento singayilungisi manje sizoyisola. So nje asingayi ukuthi umbala, you are Indian, uyikhalathi, umZulu, umXhosa, as long as you are a patriotic South African, asikhethi ibala. Umuntu othanda izwe, ithi imemba yeDudula, wonke amathandazwe awahlangane. Sithi amathandazwe ase-South Africa, abantu abathanda izwe, abantu abathanda i-country yabo e-South Africa, asihlanganeni sibe munye, because kunento yokuthi uma sihlangene siyimbumba sisonke ndawonye as one siyonqoba. But uma sihlukene angeke size sinqobe, angeke size sinqobe uma sihlukene sisabuka sisakhombana sodwa kodwa sibe sithi sifuna ukulwa nezitha. Laba bantu sebekhombisile ukuthi bayizitha kuthina, bezele ukuzobulala, bazele ukuzodestroya izwe lethu, bazele ukuzothatha yonke into ekufanele ukuthi ngabe eyethu, yonke into ebhilonga kuthina, bazele ukuzokwenza zonke lezo zinto. Angeke ungitshele ukuthi umfowenu, umuntu ozokuthathela umsebenzi ukuthi wena ulale ungadlile, udle yena, ezelande abafowabo kweyakhe i-country ukuthi bezothatha everything. If yena wayelethwe yindlala eSouth Africa, yini engafike isebenzele umndeni wakhe yedwa? Yini emenza ukuthi ethi ebona ukuthi ama-South Africans awasebenzi, ehambe eyolanda abafowabo ekhaya, eyolanda ama-cousins akhe, alande umndeni wonke osuka kubo ezweni lakhe, ezovala zonke iy'khala? Even labo ma-South Africans, if you esasebenza, benze sure ukuthi bayayiqoshisa emsebenzini, balanda abantu bakubo emazweni abo, bese umbiza lowo muntu ukuthi is your brother, is your friend. Njengale nto yokuthi kuthiwe bawo my friend, ayikuvicika nje leyo nto. So nje guys, i-support eniyenzile izolo, and nje nikhombisile ukuthi enough is enough, anisayifuni into eyenzakalayo ezweni lenu. Siyathemba ukuthi nalabo abalandela iy'gebengu, abalandela oMalema, abalandela o-ANC, ukuthi bayabona manje ukuthi lento abayilandelayo ayikho. Laba bantu bazodistroya, laba bantu ababalandelayo ibona abazobulala izwe. Sesitholile kuMadlanga Commission, kuma-ad hoc, uGeneral Mkhwanazi usitshele yonke into ukuthi abantu okuyibona ababulala iy'ngane zethu ibona abathuma lezi gebengu ey'gcwele imigwaqo ey'dayisa o-powder, ey'dayisa ama-counterfeits, ey'bulala iy'ngane zethu even ema-tuck shop. Sibhizi thina siyabasaphotha laba bantu besibulala, kodwa kuthiwa abafowethu, kuthiwa sihlangane. Ungahlangana kanjani nomuntu okubulalela iy'ngane? Ungahlangana kanjani nomuntu owenza iy'ngane zakho zihlale ngaphansi kwamabhriji? Ungahlangana kanjani nomuntu ohayijeka amabhilidi, imizi, ogogo, osowethu, kothembisa, a-homeless namhlanje, iy'ntandane ezasala nemizi, kwashona abazali, zi-homeless namhlanje because abantu bokufika bathathe imizi bayirobha, bacorrupta yonke into, baphethe ama-title deed abawathola koma-housing, koma-title deed office ngey'mali zama-bribe.
ubize labo bantu ngabafowabo. Sinama-politicians angafuni kuvalwa amabhodi ukuthi labo bantu bengene ngoba bayabasebenzela, baletha zonke izinto okuzobe-destroy-a ama-South Africans. Ungababiza kanjani labo bantu ngabafowenu? Ungababiza kanjani abantu ababulala izwe beyibiza ngokuthi babaholi? No, South Africans, we cannot allow what is happening in our country to continue to happen. No, angeke size sikwazi ukwenza lokho. Asihlanganeni njengama-South Africans, patriotic South Africans, mathandazwe, sikhiphe lo hulumeni ongasisizi ngalutho, akasisizi ngalutho. Into yokuqala esiyicelayo ukuthi akuvalwe amabhoda. Iminyaka sikhala ngento eyodwa ukuthi akuvalwe amabhoda, abafuni namabhoda. Sithi akuhambe ama-foreign, sikhathele, siyahlupheka, iy'kole zigcwele, amaklinikhi, iy'bhedlela zigcwele. Iy'mali zethu ey'khokhayo zama-taxes, ey'khokhela ley'bhedlela, ley'kole, konke okubizwa ngokuthi aka-government. U-government uyithathaphi leyo mali uyokwenza zonke lezo zinto. Bese bona besi-forced ukuthi asihlangane nalabantu ey'koleni, sihlangane nalabantu ey'bhedlela, bebe bona bengakwazi ukuhlula ukuhamba i-government hospital, bokuhamba i-government yengane ehambe i-government school, overcrowded government school, overcrowded government clinic or hospital. Abahambi bona lapho abawazi nokuthi kanjani lawo ma-public hospitals and public schools, bona nemindeni yabo abakwazi, abazazi zonke lezo zinto because abangene, abahlangene. Basitshela kodwa thina ukuthi no, hlanganani nalabantu ngenkani. So guys, enough is enough. Asithathe iy'nduku zethu sishone empini njengamanje, isikhathi asisekho. Siyabonga kakhulu guys, siyabonga, ngiyaphinda namanje ukuthi ngiyabonga, siyabonga as South African patriots. Into eniyenzile ifikisa inyembezi. Don't stop, continue. Love you so much. Don't forget to share the video, subscribe, like. Thank you so much. Love you guys. Bye.